Yewe ingane zawethu impela sifuna lapha nokubahuphe nje bake isedlulise kumyalezo ophuthumayo kubalandeli bakhe. Ngazo ke izinhlelo sokuyaphana ke emcimbini impucuzeko Maskandi Festival. Kodwa phama ngikhuluma khulu ke wengane zawethu impela ke anginishele yona ke le VN yakhe nani ke nizwele. Yimina ukuqhemuzana masibona bayifama zama neyisadleke kwakona ubahuphe abanye bathi bahuphe sanibonani. Sokunjalo ke kusile kusasa. Sasa lokukusaya. Siyakwazela. Umcineka. Siyokhala mntanami. Kusile. Lalelani-ke. Zonke zami ngizidinga zihlangane emakethe. Yakuvake. Sihlangane emakethe bese siyasuka siyahamba. Siyokwenza esikwaziyo ngoba konke siyaziyo. Okunye angikwazi ningangifaki. Niyangizwa? Ningangifaki. Ningangifaki. Ngiya lapha nabalandeli bami ngiyogcoba ngenqina. Athanda othandayo ungathanda angathandi. Yimina kubahupho nenkani. Hayi nginayo sidalo. Imile ke. Yimini iphena nyawo. Injalo nje. Asiyeni khona bafana. Siyokwenza esikwaziyo.